Vela KP. Yo. Hey ngitubekile mfowethu. Askisi. Hayi ngitubekile. Sanibonani. Ngiyethemba ukuthi niyaphila. Ngiyethemba ukuthi ni right. Okay, so kuma sithi KP. So to left. Abo so to right. Sithi left. Left. Okay. Ngiyanibingelela. Cabanga ukuthi ngakuphi? Yiphi side? Khona setown mhlawumbe kodwa sinomtshela. Okay, sami town. Ngiyethemba ukuthi ngiyaphila, ngiyanibingelela endaweni zonke la nibukele khona. Ukuhlala nje kanje. Igama lami ngusicelo ngwakamncube. Sicelo ngilumile. Ngilumile mfethu. Hey, cishe ngiqhamuka ukulima. Oh. Angithi manje imoto nje uyiphenduka kanje. Yabo. Yabo. Ngiyanibingelela ngokukhulu ukuyithoba. Igama lami ngusicelo ngwakamncube. Sicelo kazwelonke. Usicelo wemoto kazwelonke. Usicelo wezwe. Bafowethu ngithi nginibingelele nginike i-proper update ukuze ningaloku niyibuza ukuthi usicelo right kwenzekeni. So ngithi ngingene nje ngizoni update. Izolo ekseni ngisuke la eThekwini ngaya eMaritzburg. Mengifika eMaritzburg ngingena nje eMaritzburg cabanga KP ngakhuhlwa umuntu ngemoto mfethu ekseni. Mengifika eMaritzburg ngakhuhlwa ubaba omdala ngemoto washayisa imoto kodwa yangalimala kakhulu yaqwebheka yabo. Hawu yaqwebheka kuye no wrong KP. Imoto yakhe bengayibambanga ibrake yabo. Angazi bengayibambanga ibrake noma ibisegiyeni ijumpile yabo. Ijumpa kanti uphendula isteering shayisa imoto. Hayi ke sakhuluma nolo baba lo kwasho ukuthi umonakala womngaka yabo. It was yesterday. Kwasho mandeni ngenze kade ngiyokwenza imandeni and then hamba straight nje KP. Mase ngibuya ngabo past 7 kanje KP ntambama liyanetha izulu. Mangiphuma nje wehlisa kancane KP. Babu right. Kamba kahle. Hayi siyaphila baba. Thank you sir. So mengiphuma ngingena ku freeway. Mengingena ku freeway liyanetha izulu bafowethu. Malinetha izulu ngihamba ku fast lane, ngihamba ngo 120 ku fast lane. Mengihamba ngo 120 ku fast lane, mengithi ngiyabheka esibukweni kune van, I think Legend 50 leya. Legend 50 yaka VW, Legend 50 yaka Toyota noma VW. I think Amarok, iAmarok. Ngoba imiswe ke Legend 50 Amarok. Kune Amarok engilandelayo. Mayingilandela le Amarok le avela angiflikela ama lights lo bhuti lo. Angiflikela ama lights kwasho ukuthi njoba linethi izulu la phambili kwi slow lane kune truck phambi kwe trucking no Fortuna. So ngizama ukupick up ukuthi ngizokwazi ukumdlulisa lo bhuti lo. Pick up ngithi ngifuna ukumdlulisa avele overtake angene komgaqo oyi ongoing. Uma ngena kwi ongoing ngimbone edlula ngewindi kanje unyanyile shothi uyitshela ngihamba kancane ngamabomu yabo. Imoto zethu ayifani ke kwi horsepower eyakhe yagijima. Uthe uma qeda ukungovertake avela shaya dead brake. Uma shaya dead brake ngithi nangu umuntu ezofuna ukungilimaza bo. Ngibreke KP kanti umgaqo uyashibilika. Kanje washaya dead brake naye imoto iyaphenduka yakhe. Ngibona ama light emoto yakhe sela angichopha ama light yabo. Ngithi ngiyayivika ngitsho ukuthi imoto iza ngaphi ngithi ngiyayivika imoto kanti seyaphuma emgaqweni. Ngibonga uNkulunkulu ukuthi ngithe imoto yami ispina iphenduka kwangekho imoto eziseduze eziza kulezi ezehlayo ezesayidini lasempangeni yabo. Ngitshela ukuthi KP ngiyabona la ku Green Corn ngithi inkosi ngicela ukuthi le moto le mawukuthi iyashaya ishaye la ku Green Corn yavela yashaya iguard rail imoto yaphenduka ka u5 KP. Ngisizwe yibhande ithe mayiphenduka kokuqala yabo menganibonisa la nginepopana nje elincane ngishawe ukhakhayila isibheke phansi imoto yaphenduka kokuqala yaphenduka wesibili
yaphendwa ngabona isicapha siphuma KB siphendwe okwesithathu saphuma sonke leli side esicapha mfethu yazi ukuthi ngibone impahla engqondweni yami ukuthi ngiyashona namhlanje ngasiyeka steering KB yabona ngiyayibuka yonke lento ukuthi ngafa namhlanje yaphendwa kokugcina mayiphenduka kokugcina engiyazi ukuthi kanti udriver KB udriver we truck okade ekwi ongoing yabo avele amisi truck eze kumina azongikhipha kanti imoto isiyashunqa imoto iyashunqa imoto agijime lo driver lo ahamba othatha ifire extinguisher athatha ifire extinguisher lo driver lo alokhuzana imoto bafowethu okay ngithatha ningadinwa ingane zakwethu ningadinwa mase yangikhipha lo driver truck athi lo driver wenzani lo bhuti ecishe kubulala yena lo bhuti ongidrivise kabi ulimele kakhulu ngoba imoto yakhe ishaye iside lakhe ulimele nje begcwele amabhodlela ebusweni shothi iwindi liphihlikele kuyena yabo begcwele amabhodlela so bafowethu mina lo imoto kwazo lonke i-written off ngithe ngifuna ukwenza nje lo live ngoba into yokuqala mengiphuma emotweni ingqondo ivele yahamba ngathi ngizofonela abantu mina bafethu fanele ngintshene anginabo abantu abaningi abasempilweni yami ngokwasekhaya akekho umuntu obengizomfonela ekhaya bezodrive azongilanda akekho manje ngiyibuzile ukuthi mengifonela osisi bami osisi bami bazostress angingabafonela osisi bami ngathi ngizofonela abantu nawe KB ngizengakhohlwa ngokufonela ka wena cabanga ngizengakhohlwa ukufonela wena manje mina okay ukhona umuntu ola eMandeni engamfonela ngafonela umuntu oseMandeni wathi uzoza ngemoto beza ngemoto ngabuka ukuthi hayi man mhlambe wayibese